Let's get indaba ze-1 KZN TV ifundelwa samukelisoka Nqolunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Ufihlwe ngesizotha owasendlunkulu kwethule elokusiza izisulu zodlame lobulili kanti wasebaqulisini uxwayisa abavikela abokufika. Ufihlwe ngesizotha namuhla umntwana wasendlunkulu kaZulu oSuthu kwaNongoma okungumntwana kuGibizizwe Zulu. Umntwana uGibizizwe ukhothameke ngomgqibelo mhla zi-11 kwephezulu. Isikhulumi kulomncwabo zimchaze njengomuntu obenothando lobukhosi bukaZulu futhi ke yabazisa nabantu. Inkonzo yomncwabo kaMntwana wasoSuthu uGibizizwe Nqandulana kaSolomon kaDinizulu ibithanyelwa uNdlunkulu Gwabini oNdlunkulu besile sabuza nesikhona isilo mizulu kaZwelithini kanye nabantwana basendlunkulu. Uchaze njengomuntu obenolwazi ehlonipha noma esebenza ngokuzikhandla kwimisebenzi yasendlunkulu. Okhulumela indlunkulu uNdlunkulu Mavizungu kaBhekuzulu uthi indlunkulu ilahlekelwe. Ukuzwa ukuthi umntwana akasekho kavele ngamangala ngoba konke kusimangalisile ngoba besingazi umntwana ukuthi usephatheke kangokuthi useyahamba emhlabeni nokuthi nje akaphathekile besingazi size sakuzwa khona lapha ekhaya. Siyadabuka kakhulu sidabukela abantwana benkosi ingane zalapha ekhaya eKathando. Sidabukela umndeni wonke nje ngoba ukwehlukana akumnandi. Ngoba noma besehlukene ngokuhlala usukwazi ukuthi lapha kuleli ekhaya khona bani lapha khona bani khona bani. Thina sibadala ke sike sahlala nabazali uyawukhumbuleka abazali mase kuyishini oke wahlala nawo. Siyakhala kakhulu emndeni wonke wasendlunkulu. Siyakhala kakhulu ngokwenzekileyo kodwa siyakholwa phela ukuthi ukuhamba kwethu siyohlangana njengoba kade sesizwa lapha sizwa silulekwa ngokukamoya siqondiswa ngokukamoya ngoba makunjena kusuke kukhona inhliziyo edabukileyo kanti sidabuke nje siyohlangana ngalolu suku ukhona lapha siyohlangana khona. Ngiyanikhalela kakhulu ke nabasendlunkulu nonke ngomntwana. Khalela kakhulu umkakhe uNdlunkulu Ngema. Khalele nabantwana bakhe. Khalele nesilo. Khalele wonke umndeni ngegama lenkosi. Ngiyabonga. Abantwana bakaMntwana uGibizizwe Zulu bathi bakhulisa ngendlela ebenza baqeqesheka ukuze bekwazi ukubhekana kangcono nempilo noma engasekho emhlabeni. Ubengadla nje umakhepha besazi nje ikhule uthi umntwana kwakuze kufike lapho sezitshela khona ayichaza adoptiwe ngoba nje sangabe siqina impela kodwa ngokukhula sabona ukuthi hayi bekufanele ngoba iyona discipline le ayi instilla kuthina iyona independence le ayi instilla kuthina hayi ngoba nje somndeni kuphela silimele kodwa nje isizwe sonke samaZulu ngoba phela umntwana had such knowledge ukuthi engabhala umlando ingabhala amabhuku omlando so silahlekelwe kakhulu silahlekelwe ubaba silahlekelwe imento yabantu bakwaZulu basendlunkulu yohlanga sikhala naye wonke umuntu sikhala kanye nendlunkulu yonke sikhala kanye nesilo esibusayo njengamanje kanye nawo wonke nje umndeni uphelele sisakalele ngoxolo namhlanje siyohlezi simkhumbula nanasifundise kona ke siyohlezi sekuthwele futhi sikukhumbula ngaso sonke isikhathi ngoba ikona ukuyosithwala kusisephambili impilo. Siphinde sibongeke naba-attendileke umncwabo namhlanje bazosifihlisa umndeni wethu nje egcekeni sobonge kakhulu kusupporta abangani ihlobo womakhelwane kanye nabantu nje abavela eminyangweni ehlukahlukeneyo ngokwezikhundla zabo sibonga kakhulu. Umndeni uthi ulahlekelwe umntwana uGibizizwe obeyinqolobane yomndeni. Ngafika nami kwaDoctor wayehlalela umntwana njengoba uDokotela kadesho ukuthi wafika wase-eyamzama. Umntwana bekuwumuntu ngempela onesibindi nomuntu ongafuni ukuthi akhombise ukuthi khona into emphethe mhlambe kodwa ukuxoxa kwami naye kwaba nje ethenini hayi ngiyakuzwa ukuthi kungiphethe kodwa ke njengoba simazi kadeshiwe hayi kodwa umareza hayi uthi into ezincane lezi uzokwazi ukuthi kulunge. Emva kwesikhathi umntwana ufikile kumina beku Wednesday efika emsebenzini kumina esezongitshela ukuthi hayi
Sengiyazizwa impela ukuthi sengiyaphila mhlambe sahlala nomntwana half an hour sihlezi nje sixoxe akukho engangikubona futhi kuye ukuthi mhlambe khona sokungenzeka kumntwana kodwa kuthe mhlambe ngo-2:15 uNkulunkulu wasethi hayi umntwana usethi angize ngizomthatha ngimhambise esibhedlela nakhona lapho umntwana ungene ehambela wangena emontweni sahamba saya esibhedlela nasesibhedlela futhi umntwana sikaze simbambe ukuthi simbamba siyamjeka uyingenela umntwana konke nje okomntwana kusheshile ngendlela esimanga kodwa ke ngoba uNkulunkulu esimthembayo noNkulunkulu esimkhonzayo akanayo injabuliso kodwa isikhathi esincane esisifikile esibhedlela umntwana kade khuluma engenalutho kodwa kube unesi sephuma esesitshela ukuthi hayi umntwana useshile within 45 minutes engicabanga ukuthi ke umntwana seqedile indima yakhe umntwana manje sesizombona uNkulunkulu uma ebuya ngamafezulu sekusele ngakuthina ekuthini thina ke eyethu ke indlela ithi yenze njani. Umntana uGibizile Zulu ushiye emhlabeni umkakhe izingane eziyishagalombili nabazukulu nodadewabo abahlanu. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu oSuthu kwaNongoma. Kwathuleke ngokusemthethweni uhlelo luzosiza kakhulu isulu zodlame lasekhaya kanjalo naleyo ngentula amathuba omsebenzi endaweni yaseMaqonqo ngaphansi kuMasipala uMkhambathini. Usekela ngqongqoshe wamaphoyisa uDokotela Pholi Bushilo ube yingxenye lomcimbi obuzohlomulisa intsha lenganiselwa ke kwi-122. Indawo yaseMaqonqo ngaphansi kaMasipala uMkhambathini ingenye izindawo okuvela ukuthi ihamba phambili ngezibalo zodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane. Inhlangano yosomabhizinisi uMkhambathini Chamber of Commerce and Industry isungule uhlelo oluzohlomulisa intsha elinganiselwa kwi-122 122 entula amathuba omsebenzi. Ngaphansi kwale program kusilekelele kakhulu thina siyouth kahle ngoba masibhekisisa ngaphansi komkhambathi abantu abaningi abangasebenzi iyouth since ingenile le program isilekelele kakhulu ukuthi amakhaya ethu akwazi ukuthi abenefit njengokuthi sesiyakwazi ukuthi sibe nokudla emakhaya of which into abadingenzeka abantu abaningi bebephila ngemali grant abanye bengenayo. So naleye lokhonjani ye-awareness e-GBV size kakhulu ukuthi kube khona uminister ebe khona la ezobona ukuthi ingakanani isihlava se-GBV esikhona la ngaphansi komkhambathi. Baningi kakhulu abantu abakulento ye-GBV of which igcina isiyenza ukuthi abanye beze becommit ama-suicide ngoba i-police station asinayo. I-police station kahle ikude kakhulu. Umuntu kumthatha isikhathi sokuthi akwazi ukuthi afinyelele e-police station. Bakule program le leadership kungisize kakhulu kahle ngisho ukuthi ngijabule impilo yami kuyishintshe kakhulu because kuba khona esikutholayo njengentsha njengoba intsha yamanje amathuba omsebenzi ngenawo but thina sikwazile ukuthi sithole ithuba lokuthi sikwazi ukuthi sibe nemisebenzi njengentsha njengoba kakhulukazi iward yethu kuyiyona ehamba phambili ngeyouth engasebenzi. Usekela ngqongqoshe wamaphoyisa kuzwelonke uDokotela Pholi Bushilo ube ingxenye lomcimbi okwethulwa kwalolu hlelo kanti uphinde wadlulisela namaphasela okudla kwisisulu zodlame. uBushilo ugxeke kakhulu ukusula kwamacala. 6-year-olds, 7-year-olds been raped and everything, and the thing is in the rural areas but also in townships maybe where we come from we have this thing that we can talk as a family, take out 500 and then we don't do that and whatever. Meanwhile the victim is the one suffering, so you can see as they grow up that no something is wrong. Isikhulu esiphezulu kwinhlangano uMkhambathini Chamber of Commerce and Industry Simphiwe Mngoma uveza ukuthi ilinganiselwe ku-122 intsha ezohlomula kulolu hlelo kanti izophinde ifakwe kumabhizinisi uma kuphela lolu hlelo. Nisi ukuthi siqoqe imali engaphezulu kuka-2.4 million ezolekelela abayizisulu ze-gender based violence and femicide ukuthi bengaqhubeki nempilo yokuncika kakhulu kubahlukumezi kepha bakwazi ukuthi bafundise umsebenzi baphinde bahole. Le program ke iyaqhubeka sizothi mase siqedile kuyona sibafake emabhizinisini ukuthi baphinde bakwazi ukuzisebenza
baphinde baqhubeke babe independent. Sibeke sakubudlelane no Deputy Minister wamaphoyisa ngoba ngeke uzukwazi uku-understanda i-GBVF in isolation nokuthi uhulumeni ungamfaki. Kanjalo nemeya yesifunda uMgungundlovu umzizuma ukushayela ihlombo kwenziwa ile nhlangano somabhizinisi basemkhambathini ngokuthi bakwazi ukusiza intsha ukulwisana nesihlava sodlame olubhekiswe kubantu besifazane kanjalo nezingane. Mfisa ke ukuthi sisho nje ukuthi sijatshuliswa na ukuthi iMkhambathini Chamber of Business ikwaze ukuthi isilekelele njengohulumeni ukuthi sikwazi ukuthola uhlelo oluzokwenza ukuthi abantu abasha ikakhulukazi babe ingxenye yokuthi kube khona abakwazi ukuthi bayiphilise ngakho bathole imali engango 2.4 million eyenza ukuthi kukwazi ukuthi kungene izingane ohlelweni ezingaphezulu kwekhulu ezizokwazi ukuthi kube khona imihlomulo eziyenzayo kodwa zibe ingxenye kodwa yomsebenzi wokulwa nalesi sihlava esikhona kangaka kule wadi le esikuyona. Usekela ngqongqoshe wamaphoyisa uBoyishelo uphinde wahola imarch elwisana nodlame lwasekhaya. Izindabeni z1 KZN TV bikuthabani maphumulo emaqongo. Imeya kamasipala baqulusa uKhehla Mkhwanazi uthi ke kuyicala kuba umphakathi uvikela bokufika bangenazi izincwadi ezibagunyaza ukuba kuleli lokhu kukusho ngesikhathi kuqhubeka uhlelo lokuhlola izitolo zabokufika nokuba ke banazo yini izincwadi ezisemthethweni zokuba bekwazi ukuhweba kanye nokuhlala kuleli. Imeya kamasipala baqulusa uKhehla Mkhwanazi uthi bazohlola ukuba abantu bokufika banazo yini izincwadi ezifanele ukuba bebekuleli. Namhlanje singena siphuma lapha edolobheni eFryhead ukubheka udaba lwabantu bokufika ikakhulukazi abangenawo amaphepha okuba la abanye bathi benawo kodwa uthola ukuthi abanazo imvume zokusebenza bafike whether njengabavakashi noma bafike njengabantu abaze ekubhaceni. Sihamba ke nazo zonke izinhlaka zezokuphepha okuamaphoyisa upublic safety kamasipala kanye noHome Affairs uphiko lolokwa immigration kanye nababhekelele ezempilo abaqhamuka kwi-district yethu iZululand ukubheka ukuthi noma ngabe kumuntu unemvume yokudayisa kodwa ukudla kudayisayo kusesigabeni sokuthi kusangadayiswa yini kudliwa abantu. Ngakho sithola izinto eziningi ezichokhaya ekseni nje siqala ukufika la sithole abantu abanye bephuma bebaleka ezitolo amaphoyisa akabaxosha babamba baboshiwe njengamanje. Uqhube ngokuthi bakwazi ukuvala izitolo ezilinganiselwa kwi-19. Njengamanje ngingayibalela ku12 itolo evaliwe angikho sure accurate ngenamba yabantu asebeboshiwe kodwa engisho ngabo engibabonile bawu6 okufaka phakathi lo obesebalekile amaphoyisa amxosha ambamba kodwa i-operation njengoba kusekuseni nje isaqhubeka nayo futhi soyenza randomly almost every time nje sibona ithuba lokuba siyenze siqhubeka. Ube segcizelela ngokuba kuyingozi ukuba umphakathi uvikele labo abangenazi izincwadi ezisemthethweni ukuba bebekuleli. Kufuneka nathi njengabaholi sixhumane nomphakathi ukwazisa ngoba uyingxenye yobugebengu uma uhleli nomuntu wokufika aze aqashe noma wena umqashe. Mina nje angikwazi ukuqasha umuntu waseZimbabwe ngingamcheki ukuthi unawo namaphepha whether uzongilungisela igceke noma uzongenzela iroof ekhaya. Umsebenzi wami ukuthi ngicheck ukuthi amaphepha akhe right yini. Kodwa nalenhlehle isikhona nala ebaqulusini yabantu bokufika abashada nezingane zethu ngenhloso yokuthola ubuzwe. Nakhona kufanele siyifundise imphakathi yethu ngoba uthola ukuthi ingane ayilotsholiwe ishada nomuntu wokufika inhloso yakhe nje yodwa hayi ngoba eyithanda futhi hayi ngoba efuna ukuyishada kodwa ngoba efuna ukuthi athole ubuzwe. Ngakho kufanele njengabaholi siyifake leyo mfundiso emphakathini. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngiseFryhead. Sithishelele edolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikomkele mbukeli ke ubukele zona indaba ze1 KZN TV nazo izona ehamba phambili losona namhlanje. Ufihlwe ngesizotha owasendlenkulu kwethule elokusiza izisulu zodlame lobulili kanti wasebaqulisini uxwayisa abavikela abokufika.
Isaseqhulwini ke yokunikela ngamanzi emphakathini kumasipala uMzinyathi kwaziseke lo masipala wakhelwe kakhulu ke izindawo zasemakhaya ebezisebenzisa imfula kanye neziphethu ukuthola amanzi. Lo masipala uthi ke bazotshala imali engango 61.5 million amarandi enquthu ozolekelela ukwenza ke imisebenzi eyahlukene okubalelwa kuye ukulungisa kwamapayipi, izikimu kanye nokwakhiwa kwama-borehole ukuze ke kuphakelwe abantu amanzi. Imeya kamasipala esifunda uMzinyathi uThembisile Mchunu uthi bazotshala imali elinganisela ku-61.5 million wamarandi ukuba bekwazi ukulungisa ingqalasizinda yamanzi enquthu. Namhlanje umphakathi ubuphume ngothi lwawo uzolalela uhlahlomali lwethu laseMzinyathi ngoba ke vele eMzinyathi siyaziwa ukuthi siyabenzela abantu. Esathi masifika nje sathi lapha amanzi akaphuma khona sidinga ukuthi aphume sizobalungiselela ke zonke izinto zabo abayidingayo kodwa sobalungiselela ngalawo mandla esoba nawo kodwa siyazi ukuthi isabelo mali asikaze simanelise umuntu yonke iminyaka kuhlale kufiswa ukuthi engathi singaba ngaphezulu kwalokho esinako kodwa ke imali esiyilethela emnquthu iningi kakhulu ngoba i-61.5 million esizobalungisela nje ngayo zonke izingqalasizinda ezikhona ezifisa ukuthi zilungiswe nokuthi bethole amanzi ukuze baphile abantu ngoba amanzi ayimpilo. Uqhube ngokuthi ukubulawa kwengqalasizinda kubabuyisele emuva ngokomsebenzi. Ngiyaxwayisa kakhulu laba ababulala ingqalasizinda ngoba ukubulala ingqalasizinda sithi sesikhandile ayikho ibudget yento esifile sisuke siyothatha kuyo le ngabe sibalungisela ngayo siqhubeka nomsebenzi siphinde siyobalungisela manje lokho kusibuyisele emuva. Ngiyaxwayisa kakhulu ukuthi abantu ake bekuyeke lokho kokubulala ingqalasizinda esiyenziwe ukuze konke sikwenzayo kube nempumelelo ngoba siyafisa ukuthi konke sikwenzayo bakuthande bakuthakasele futhi kube kuyisibusiso kubo ngoba amanzi abaluleke kakhulu empilweni yomuntu. Kanti usekela meya wamasipala inquthu uthi wonke amawadi akhela inquthu azokwazi ukuhlomula kulolu hlahlomali. Siwumkhandi wasenquthu sibonile ukuthi kufanele sibambisane futhi noMzinyathi uma sinawo amawatha tankers amabili esawathenga ngokubambisana noMzinyathi kodwa awasenquthu sibuye sithi masakhe ingqalasizinda njengamahholo sibuye sisenze sure ukuthi kuba nama-boreholes esiwafakayo lapho ukuze silekelele ukuthi abantu baleyo ndawo masishiya kuleyo project bakwazi ukuthi bathole amanzi. Sekukho konke-ke lolu hlahlo lwemali esilethule namhlanje luthinta wonke amawadi okusho ukuthi alikho iwadi elingeze ukuthinteka noma kungathiwa-ke wena-ke awusathinteka kwisigceme sakho kodwa iqiniso lithi iwadi newadi likhulu siyazi abantu ngeke baneliseke ngokufana ngesikhathi esisodwa kodwa siyaqinisekisa njengomkhandi wasenquthu ukuthi abantu bakhona babalekile alikho iwadi kufanele lingacoshi intuthuko. Kubika uThobe Kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngisenquthu. Khona manje lo kumfela ndawonye wezinyona zabasebenzi Khosathi sihlalibe ikhwelo kuhulumeni wakuleli ukuthi uphinde uqhamuke nezinye izindlela zokunciphisa ukuzwela kokunyuka kwentengo kapetrol no diesel okulindele kuba ke kwenzeke ekuqaleni kwenyanga izayo. Bahlangabezane nembibizana abashayeli bezimoto kuleli ekuqaleni kwalenyanga intengo yelitha lika petrol ikhuphuka ngo3.6 cent ilitha. Eka diesel yona yenyuka phakathi kuka 7.37 cent kanye no 7.51 cent. Ilitha lika parafini lakhuphuka ngo11.67 cent. Lokhu kushaya kakhulu kwezwela emakhukhwini abantu bakuleli. Lokhu kunyuka kwentengo kudalwe yimpi ephakathi kweIran neIsrael ebambisene neUnited States of America, iUSA ngamafuphi. Iphazamise ukuthuthwa kawoyela ongahluziwe eStrait of Hormuz. Uhulumeni wamemezela ukuthi uzokwehlisa isikhashana intela kapetrol ngo3 isuka ku4.10 cent yaba ngu1.10 cent ilitha. Kudizeli yehle isuka ku3.93 cent yaba ngu93 cent ilitha kulenyanga futhi kuzophinde kubuyekezwe kulenyanga ezayo. Lokhu wathi kuzolahlekisela ngo6 billion emnothweni. Uhulumeni uveza ukuthi ukunyuka kwentengo kawoyela nokushintsha kwamandla erandi kulindeleke ukuthi kunyuse intengo kapetrol kulezi inyanga ezayo. Ikhosathi ithe imbiko yakamumva yeCentral Energy Fund iveza ukuthi intengo yelitha likapetrol ingase ikhuphuke ngo3 kube u10 kweka diesel kanti uparafini wona ukhuphuke ngo7. Ithe ukwehliswa kwentengo kapetrol inyanga eyodwa kuyigxathe elihle kodwa kudingeka okunye ngokusheshsha. Ithe inovalo lokuthi abasebenzi nomnotho angeke bakwazi ukumelana nokunye ukunyuka kwentengo kapetrol ka diesel kanye nekaparafini. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uSiphamandla Gumede
Richards Bay. Imeya kaMasipala uLundu Wilson Ntshangase uthi-ke kusekuningi okuhle bazokwenza izakhamuzi zasondini njengoba-ke okunye kwakho sekuqalile ukwenziwa. uNtshangase ubeke kanje ngekhathi-ke ehlangene nomphakathi wasondini kuWard 8 ehholo lomphakathi kwaJikaza. Seziqaliwe izinhlelo zokulungisa eminye emigwaqo eyonakele kwamanye amawadi angaphansi komasipala wasolundi. Fanele uthi ukhuluma ube wazi ukuthi ngokamasipala wasolundi ikhona iplant ezolungisa imigwaqo lengenele emakhaya nakuwe izofika. Kodwa kunemigwaqo njengamanje ngowale nkece lesiyicoshileyo esesiyilungisa ngowale mali le efikile engu-20 million. Kuthiwa asilungise umgwaqo olapha yabobhobho eDlebe. Kwathiwa asilungise umgwaqo osezilulwane. Kwathiwa asilungise umgwaqo waseThokoza. Kwathiwa asilungise umgwaqo wakwaSibunjane kwa21. Kwathiwa asilungise umgwaqo waseDeni Dalton. Kwathiwa asilungise umgwaqo waseNhlungwane. Ukhona amathuba omsebenzi azovela ukulekelela intsha engasebenzi. Ukhona igrant yokuqala nje yokudala amathuba emsebenzi kulabo abantu abasha yalolu hlelo lokuthiwa iEPWP. Angisengathanda ukukhuluma ngayo ngoba yes yona iyabasiza kodwa kusona amathuba omsebenzi lawo esikhathi eside. Kodwa ngokuthi umthetho osebenza ngaphansi kwawo usasilawula ukuthi nathi asikwenze lokho kwenziwa eminye imikhandlu. Ikhona-ke ingece engu-2.4 million kule budget ephezulu yokuhlinzekela lolo hlelo lolo. Kuzoba khona nomhlomulo ozothola abafundi bamateknolojini ngoba iningi labafundi lisuka emakhaya angathathi entweni. Kukhona la uhlelo esizoqhubeka futhi sibe nalo. Usathinta futhi bona abantu abasha ngoba phela izingane ezifunda ugrade 12 yintsha leya ngithi. Siyaqhubeka nalolu hlelo lokuthi kuona wonke ama-high school ngisho lawo nje enwaziyo aseduze kwenu nawo ayeza azoxosha u10,000 rand bangabe ingane seyisondela ukubazilungiselela ukubhala ama-examination. Lukhona namanje lolu hlelo lolo. Lezi ndaba zona KZN-TV zibuye siqiniseka bacele Richards Bay. Siphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze-1 KZN-TV sikhumbuze bekuyizona behamba phambili osukwini la namhlanje. Ufihlwe ngesizotha owasendlunkulu kwethule elokusiza izisulu zodlame lobulili kanti owasebaqulisini uxwayisa abavikela abokufika. Ake sibheke enkosini yezomnotho. Izimakethe ezivale irandi lo-16.41 cent emaqhaziswa nedola lasemelika libe 22.18 cent emaqhaziswa nopondo waseBritain libe 19.33 cent emaqhaziswa ne-euro. Igolide lona belu $4,790 2 cent ounce olungahluziwe wona $99.39 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Unxuse iqembu ukuthi lidlale ngaphandle kokwesaba emlenzeni wokuqala omqhudelwano iHSBC SVNS World Championship. Umdlali weqembu lakuleli labesifazane lombhoxo we-Sevens uZinhle Mpupha imbokodo izobamba iqhaza kulomqhudelwano odlalelwe Hong Kong noqaleke izolo oyozophethwe kusasa ngesonto. Umpupha ke ungomunye abadlali ababili abanamava ababuyile ehambisana noElias Webb njengoba ke umqeqeshi uCecil Africa kuphoqelwe ukuthi ke alishintshe eladlala umqhudelwano wokugcina we-HSBC SVNS2 eBrazil ngenxa yokulimala kwabadlali. Nasike isimo sezulu sakusasa singalindeleka.
Bukeli siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje nanawe ke sesophinde sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo sale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.